Right, ngani kwethu le enibona la esithombeni ke uThabi Leyoka ohlawuliswe lapha ke u500,000 iJSE ngokuqamba ke amanga ngeziqu zakhe. Uthi ke lona ke wathola ke iziqu elapha ke eLondon School of Economics kodwa ke le university yakuphika ke lokho ukuthi ke wathola lezi ziqu kuyona. iJSE ithi ke kufanele ahlawuliswe noma ke ahlawule u500,000 ngokuqamba ke amanga ngeziqu zakhe. Ibuye yamisa ke ukuba ke semabhodini ke ezinkampani ke ezihweba ke nayo ke iJSE iminyaka emihlanu. Istatement ke esikhishwe yiJSE ithe ke izamile ke ukukhuluma naye ke unkosazana ke Leyoka kusukela ke ngoJanuary ngesikhathi ke kuvela zona lezi insolo zokuthi ke waqamba amanga ngeziqu zakhe. Ithe ke ubelokhu ke eyiziba yona ke le nkampani engafuni ke ukukhuluma ke noma ke ukuyilekelela ke ophenyweni ke lwayo. Yaveza ke ukuthi ke emuva kokuvela ke kwembiko yokuthi ke unkosazane ke Leyoka uqambe amanga ngeziqu zakhe, yamcela ke ukuthi azoxoxa ke nayo ngalo lolu daba kodwa ke wakushaya indiva wakuziba lokho. Ube yilungu ke lamabhodi ke ezinkampani ke ezinkulu kakhulu ke okubalwa kuzona ke lapha ke inkampani ke igama layo ke iRemco, iAnglo American Platinum kanye neNetcare nezinye ke izinkampani. Ithe ke iJSE unkosazane ke Leyoka ubengenandaba ke nembiko ke evela ngaye kwenzeke kube kungathi ke izinto ke abamqambela zona noma ke lokho ke okushiwo kungamampunge nje kodwa ke lokho engafuni ke ukuprove yena akazange afune nokusiphendulela ke yize azi kahle ke ukuthi ke iJSE nezinkampani ke ezihweba kuyo kufanele ke zithembeke emphakathini. Kuthiwa ke kungenxa yazo ke noma kungenxa yalesi sizathu ke ehlawuliswe wona ke lapha ke u500,000 futhi ke ezovinjwa ukuba ke semabhodini ke ezinkampani iminyaka emihlanu. Manza kwethu indaba ke enjengalezi zivamisile ke esikhathini samanje sesibona ke abantu abaningi befake ke ama documents ukubalela kodwa ke nazo certificate ke lezi ke ezayo ke imisebenzi noma ke ama qualifications ayo imisebenzi. But ke mina ke bengifisa ukuzwa lapho kwena ukuthi ke do you think ngempela ke kukhona ngempela okungenziwa to prove ukuthi ke umuntu uma eqashwa ngempela ke usuke eqashwa ngama qualifications akuyona wona noma nje udedengu esingabuya siphindisele kuzona ke inkampani ukuthi ke zizona zisuke ehlulwa yini ukwenza sure ukuthi ke abantu ezisuke zibaqasha ngempela ama qualifications iwona ngempela okufanelekile ukuthi ke abantu bangene ngawo futhi ke asuke esemthethweni ngempela. Anyways bafethu ngicela ke ningenje nami la ku comment section. Don't forget to like this video and do share the video if you find the video informative. Thank you very much.